athi ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho bejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade shaye phansi kwasunquthuli umfana ohamba nesithunywa yaho kade ngisemtholampilo ngiyozama impilo umzimba useyinhlungwini ngibhukude egazini umqondo udunguza oswini emadlibeni kunkeneneza amazwi umama wakhuluma ngaphambi kokuthi ngiphume endlini ngizizwe lomuntu omdala ukubonakala ukuthi kunesikhathi elele kulowa mbhede engaphakami uthi nina ntshaya namhlanje nofela emanyaleni ngoba nizazi niphilelana emhlabeni nihlonipha abangani benu ukudlula abazali benu mina ngilele kulo mbhede ngoba ekhaya bakhohle ukuthi sengiphila ngamaphilisi nginezingane igcwele amagceke kodwa ziyivalele endlini ungasifunga ukuthi sihlala kumakotishi yilo nalo uphume ungene ephuma ngesango nalo mncane usebhema insango akekho ongikhumbuzayo nongitshelayo nosabelayo uma ngimemeza khona engikudingayo sengathola ikhaya kulo mbhede wala esibhedlela ngoba mangimemeza abahlengikazi bayasondela ekhaya bese ngiphenduka isidina mina angifisi ukubuyela emuva ngiphila ngifuna ukubuyela ngebhokisi mhlambe bayothola ukuthula kangibaqalekisi kodwa ngiyathandaza umdali abavula amehlo bathola inhlonipho nginibingelela babukele emakhaya igama lami uSinikwe Imbongi nginamkele futhi kuhlelo olintandokazi yakho khona la kumcebo umfana kagogo YouTube channel uyazi ke indoda le engathanda ukuthi silibe sikhuluma kodwa ithanda ukuthi umsebenzi uyikhulumele wona mkhulu ngicela ubabingelele abantu hayi mfowethu hayi angifuni uqamba amanga mfowethu wacishwa ngikhalisa ngiyinyanga mfowethu hey uthulile ngalezi inkondlo zakho mfowethu ushaya into ethuli thaqa yabo makuthiwa ushaya uthi imthaqa mfowethu ushaya uthi imthaqa mfowethu kulabo ababuka lapha mfowethu abayibuka bengathi abayimisele ayingiye ngithi anike njule lapho nibukisise kahle lensizwe iyashaya bakwethu mina ke igama ngumcebo umfana kagogo ungcobo omkhulu umashiya amahle ufuze fulela unyusi iqade lihle umapholoba thina safa umuntu enqinisa vuka sakhwifilanga thina amanye amadoda ebiya ngamahlahla sebiya ngenkomo thina sagqiba inyama sayitshela ukuthi izomila imina ku nompunyuka bemphethe uma favuke njengeda ngabali intombi zimbuka zihamba namasokazo soyahoshi ma bayithanda mkhulu masongena kanje mfethu uyazi nawe akukho kunye mfethu lento sishayisa kwamaphantsula kodwa sibuyise ngesintu sisiyenze nje ngoba ngesimodern njoba ubona nje nawe mfethu ukuthi le ndawo le akuyona indawo ongayicabangela ubunyanga hayi vele uyayibona nawe ukuthi sizamile ukwenza iclass ngoba siyazi ukuthi iaudience yamanje iphila kwisimanje akudingi ukuthi size sithuse ukuze sotshengisa ukuthi sineqiniso kwabantu mfowethu kusayi inyanga zangempela manje sekumele siphethe nanoPopeye la sibatshengisa ukuthi ayikho inkingi obuka lapha ngasho ukuthi hawu labo bayidlalela labo bese ubamba ngama testimony la uzowathola ngasidala injalo mfowethu singaqhisa ngesikhathi kakhulu nje ngifuna nje ukubuza nje umbuzo nje oquick ukuthi kuyini ubungozi bokulala nomuntu osagqoke ingubo zenzilo inzilo mfethu yo ayi mfethu bayafika la mfethu phela yazi ukuthi akuhlukile nokuthi ulele nomuntu othwele umulane nomuntu onenzilo inalobo ubumnyama lobo bukanjalo ngoba ukhumbula ukuthi lo muntu usahaqwe ife limnyama njoba limbathile ife limnyama mntaka baba umuntu okusamele azinze angabe umuntu obovanzi angabe umuntu futhi nakhona obonakala nabantu angaziboni futhi naye elala ecansini nomunye umuntu ongekho yena ngisho noma ngathiwa naye lo munye usenzilwe nalo munye usenzilwe akumele kube yinto esayenziwa ngoba balahlekelwe mfowethu balahlekelwe lo muntu lo usaphumile umphefumulo wakhe uthola ukuthi usagcaluza mfowethu ekutheni noma angagcaluzi ngendlela embi but usagcaluza kusanzima ukuthi aqebuke mfowethu ahamba lapha kandawo la kuthiwa la esingaboni khona mfowethu so usuke sakhona until mfowethu kuze kube ukuthi hayi usejwayele ukuthi akasekho emhlabeni ngoba wena uma uzofika ufika uthi haqa njalo usalele ulale nomuntu ozilile kufana nokuthi usuthatha lobo bumnyama lobo uyambatha kuwena mfowethu ayibona into engisho uma usumbathile lobo bumnyama usuyohamba uthi noma usuyohlola kulabantu laba bakwazi ukuthi ke babonele bafike babone ukuthi kahle wena umbathwe ife limnyama uma uthi uyalibhela life limnyama awazi ukuthi uthathe mfowethu ayizinto engisho kanti lefe limnyama mfowethu wena wahamba wazithathela lona wazivalela
ezinye izinto ngeke uzibone uziphumelele empilweni yakho ngenxa lela lifu elimnyama mfethu angifuni uqamba amanga. So konje kunendlela yakhona yokugeza vele. Kunendlela yakhona futhi eyokugezwa mfowethu and uma usugezile futhi nakhona kumele nje ube umuntu ozilayo wena oshonelwe lo sengaqhubeka nempilo yakhe. Okay. Yeah, kuyagezwa nje mfowethu kushwelezwe-ke kwinto kanje. Hayi Sisheleze ukuthi siphambukile seqa yabo sangakuhlonipha yabo. Uyabikelwa nje lo muntu loyo mfowethu. Alright mkhulaya ukuzwakala ngifuna nje sigijime sekulaba before kodwa sigijime. Isikhathi esiningi mkhulu kithi thina esiphile enyameni imali enevalue ile mali eyiphepha boma 10 rand boma kodwa mase kuya ekukhanyiseni kunezinto vele ezenziwayo kodwa singazi-understand ukuthi zenziwa ngani. Uthola ukuthi kuthiwa hayi hlukanisa imali ifike ingama 1 rand. Sengisho ukuthi ukubaluleka kwemali emhlophe nedluzi kuhamba kanjani? Mfowethu imali emhlophe kuqala ngingathi wena mfowethu kudala kwakhona into ekuthiwa amapheni. Izinto engisho abantu abadala-ke abangazi abaziyo bayazi ama-2000 amapheni. Imali yakudala nje mfowethu noma kwakukhona imali eyayiphepha kodwa musubuyela emuva kakhulu imali eyayiphatha ngisho nasemandulo ngezikhathi zoNkulunkulu ikhathi zoJesu njalo kwakuyimali eyuhlweza eyayimhlophe imali eyayivalue yayisilver imali eyayivalue. So wawuphatha nje mfethu uhlweza ingakho ubona amanye ama-icon eyimali kube ukuthi ilentuzana isaka ngoba lento le into yakudala mfethu kwakuyimali yayimhlophe. So idalwa ezinye nezinye zezinye idalwa zazazi leyo mali ingakho kungakhethekile ukuthi uletha yiphi imali mokuthiwa imali emhlophe ngoba usuke ubamba leya lwamkhokha wakudala waleya mali emhlophe mfethu yokucela abayaziyo bona abantu abadala ngoba ngesinye isikhathi ungacela ucela mhlawumbe isalukazi wena osaziyo kanti awugadiwe leso kuphela kunesinye ekuyisona esiyimpande esakhe lesi sihlahla wena ozibona ukusona esingabonwa kulesi sihlahla kodwa esiyimpande. Uthola ukuthi lesihlahla njengoba simile njengoba kuthiwa i-family tree sime ngale mpande le lapha okuyena mfowethu okuyena odistribute amagatsha. Ayizinto engishoyo ukuthi lesihlahla lesi silike siqhubeke njalo sikhulu. So lo muntu loyana oyimpande simenze njani? Mele enzelwe ngendlela yakuqala yakudala ingakho namanje mfowethu umuntu uyabona muye emsamo kuba nalolu khamba loluncane akubekwa amaglasi amaglasi banjwe lolu khamba lolu yalibona nje basilibekile nathi la ngoba si represent into eyidalwa zakudala mfowethu esifuna ukuthi sitshengise njengoba senza le show ukuthi singakwenza konke kodwa sikhohliwe ngani. Ngayizo engishoyo mfowethu. So injalo ke mntaka baba. Yajula kodwa-ke mkhulu singachithanga isikhathi yabo asivele sihlale kulaba bama-testimony sibheke ukuthi sithola bathini namhlanje. Anginayo inkinga mntaka baba anginayo inkinga asihlale khona impela sizwe. Testimony okay. Testimonies. Yeah. Make ngiyangenza kahle. Senza. Athi kancane. Oh iya lentuzana asivele singene. Ubuzama ungena futhi. Singene. Futhi. Yeah, singenile. Okay, phakathi inside. Hayi, status. Status sakhe lo muntu esingene ke. Status. Okay, asingene lo moya. Ubuzama futhi mkhulu. Ubuzama futhi. Ukugcina phakathi inside akaze simfonele lo ngaphambilini ngathi amfonele wangayibamba ngisekhohle ngibe neshow ngala kodwa uzositshela yena inkinga ihlele uzositshela hayi oh nice yarenga ngathi angayibamba aso hello Thokoza gogo right right mkhona kanjani? Si right gogo sinale show yethu ya YouTube namhlanje yabo so siyabona ukuthi uke wasendela i-testimony manje ngithi asike sikhulume nawe na gogo ngingengazi noma mhlawumbe sasa kufonela phambili noma siyaqala Ningifonele izolo.
sakhuluma nawe indaba ye-testimony. Yes, you did. Oh, hayi, kulungile-ke gogo. Uthi sifonele omunye salukazi usixolele lezo. Akho inkinga ayikho ke. Hayi mfethu siyamphinda. Hayi inhlanhla yakhe. Eyona inhlanhla ugeze ngiyiwasho. Bafowethu. Akazithathela kuyoyibhaka uyayisebenzisa. Sibuye size. Ngihamba kahle. Uhamba kahle ungangena nje la. Okay. Uzame futhi. Athi ngehle kancane ngene la. Uzame futhi. Sophakathi nje. Okay. Ngathi nje naye lo angashesha ayibambe. Yeah. Shame it's calling. It's calling Nkosi yami. Data problems. Data problems. Mbone segijima ngesivinini. Nkulu. Mbona imiss call. Hayi. Siyadlula nje. Alright, asenze futhi. Uyongena futhi. Phakathi inside. Socingweni. Masho kanje usuke socingweni. Yeah, socingweni. Athi senze kanje futhi. Senze ukugcina bese nami ngiyakunika uzame mfowethu. Ihlupho ungangena nje. Bozami. Phakathi inside. Sihlezwe. Kodwa yini ngokholini bakwethu. Okay, ringing. Usale nje ukuthi simbone ukuthi uzoyibamba yini. Hawu. Mhlawumbe nowakwakhe njalo. Ya, inkathi vele. Inkathi ikhathene. Inkathi akhona. Hayi mfowethu, awuzame wena mfowethu, hayi. Uzame mfowethu. Sibone. Ngoba phela bangashaya singatholanga ama-testimony abantu ama-testimony wabo. Cela ubheke umkhulu ukuthi ngihambe endaweni right na Wenza ngibona. Yenza ngibona. Ngangena. Ngingena noma ikuphi lapho. Ngena futhi. Nazo. Naye calling. Wena unenhlanhla mfowethu. Inenhlanhla lensizwa le. Ukuthi ayibamba. Thokoza. Thokoza mkhulu. Alright salukazi. Right. Ngiyancenga gogo. Lana ke phela salukazi sishutha lento yethu ka YouTube. Manje besifuna ukwazi wena gogo ukuthi siyabona ukuthi wasendela i-testimony. Manje sifuna ukwazi ukuthi iziphi inkambo wayisebenzisa and iyiphi i-testimony osiphathele yona. Ngasebenzisa ilona mkhulu, thando khombizo ya Ras. Ngasebenzisa isikhafulo ne. Yeah, ndasebenzisa isikhafulo okusena 2 years singasakhulumisani nobaba and block kuzo zonke social networks. But I think after 3 to 6 months ndiuse isikhafulo one unblocker kuzo zonke one khulumisa kwakufuneka like kwakufuneka mkhulu ndiuse a certain number angayaziyo to call him yakho. So isikhafulo sanisebenzela kakhulu. Wabuya baba wasekhaya. Ni happy nje manje gogo? Kakhulu mkhulu kakhulu. Beka sasebenzisa ikhona iparcel yami efikile namhlanje. Especially sange 5. Ngiyajabula gogo ngoba even naloko okushoyo manje kuyatshengisa kulaba ababukayo ukuthi kahle kahle la sisiza kwangempela ndifuthi nakhona abantu asibabalekile nezimali zabo bayakwazi ukuthi bathole ukusizakala gogo. Injalo mkhulu siyasizakala even if you order sometimes if kukho something yasalela masi kutshela ukuthi mkhulu 1 2 3 4 khange ndimthole uyamtshela ukuthi umuntu next order uzoyifaka into yakhe and uyifake otherwise zasebenza product zakho mkhulu zingisiza kakhulu. Gogo ngiyajabula salukazi asithokoze nje gogo iloko nje engingakusho asijabule nami akuwona amandla ami lawa amandla ogogo kumele siwasherishe sonke sisizane. Siyabonga mkhulu. Thokoza gogo thokoza. Inkosi kubusise. Bye. Thank you.
Hayi mfethu Ayi, angisazi ayi, mina ayi, mfethu. Wena ayi, une selection emnandi. Abakube sikhethe ingoma. Ngabe sidansa kuze kuse manje. Shaka playlist ehamba. Awungiphinda Abuye futhi sizame, mfundaka baba, awungiphinda sibheke. futhi. Hey, le inkambi la ikhasi sebenza overtime. Hey mfethu. Asike. Asibone. Ngangena noma ikuphi la. Ngena noma ikuphi. Nazo-ke. Ngathi sibone la ukuthi siphatheleni la. Collins Tempunali data. Thokoza. Yebo njani? Hayi si right gogo right wena. Siyaphila nathi. Gogo lana uke wanginikeza i-testimony phambilini wena salukazi. So manje ngiye ngithi ke wena gogo nje bashutha lezi zinto zethu zaka YouTube. Sibafonela abantu basitshela ukuthi ke iyiphi i-testimony wanginikeza yona ndikhamba kanjani manje. Hayi konke kusahamba kahle okwamanje. Yeah, so wasizwe eliphi ikhambi? Umcebo. Umcebo ohlaza. Yebo lebhodlela green. Hayibo. Usungena itiye. Kwenzakalani gogo ngichazene ngomcebo ohlaza? Hayi ngawusebenzisa nje ngawuxoxisa ngendlela osho ngayo. Yeah. Ngahamba ngayo emsebenzini. Yeah. Uma ngibuya ntambama hayi ngethothi ke ngizame la egembuleni ngibona ukuthi kuzolunga yini. Yeah. Ngabona 9 ngizama ukungena ke kungeneke. Hayi ngidlale. Hayi kwenzeka imango namkhulu. Hayi ngadlala la ngathola ngiwina ko 300 400. Hayi lo ngiqhubeka ngidala kwakhona la ngithola khona ke egcineni ngathola u11,000. So i-total yakhona kwase ku 15,900. Salary. Hey gogo imali engingayenzi mina ngo 250 beni. Hey gogo. Hayi. Ngiyabonga phela umcebo uyasebenza bani. Hayi sakubongela salukazi sakubongela. Ngathi ungalika uhlezi usebenzisa njalo uzu-reach imiliyoni. Hayi zolo nguzama nje mawuphela ngithola umuntu. Hayi gogo ayikho inkinga gogo siyakubongela salukazi yazi. Yebo hayi siyabonga nathi. Thokoza. Yebo. Hayi mfethu mina ngisazi mfethu. Angisazi ngempela. Bayikhulumele. Abantu abayikhulumele mfethu, abayikhulumela abantu mkhulu. kubonakala mfethu la siyakhona ngalento mfethu. Akukho kunye engingakusho mina Yeah. mfethu, ngisengashiyela wena. Sengashiya ngaphandle nje ukuthi sivale mkhulu yabo. Ngizwa mawudayisa ama product abantu ndiyabagqugquzela ukuthi bayikhulumise lento. Iyakhulunyiswa So bafa ikhela. ukubaleka ukuyikhulumisa kwayo ngoba umunye umuntu uzothatha uphinga ageze nje engawukhulumisanga. Iliphi ikhambi ongalikhulumisa? Phela inature iyakhuluma Alright. mfethu. Ukhumbule mfethu ukuthi impande ziyakhuluma. Uma uthi uyadlula kwi-forest kunomsindo ozwayo kodwa akho Noma muntu unga-understand, lapha. yeah. Ngeke udlule phakathi nezihlahla mnganami kuthulakele. Konke ozoyizwa engathi kune sound kodwa le sound ye nature. Okay. Yayizinto engisho Yeah. okudlule phakathi kwezihlahla uyokuzwe nawe ukuthi kunto engathi inomsindo kodwa manje uwazi iqhamuka ku kodwa uyazi ukuthi uwedwa kuleyo ndawo. Yeah. Amandla nature lawo. Amandla So iyakhuluma lento mfethu. Isihlahla nesihlahla siyakhuluma mfethu. Ingakho ufuna ukusikhulumise ukuze sizokwazi ukuthi sihambe siyokwenzela lento ofuna ukuthi uyenzeke. Nazo. Khumbula ukuthi sisamanguni besi namanje futhi sixhumene kakhulu ne nature mfethu. Yabo ngiyacabanga ukuthi ingakho si brown. Yabo si-soil, siyimpande. Yabo ngobani? Ngoba siyilento esiyiyona. And futhi uma ubukisisa kahle iyona race le ekwazi ukuthi ikhulume nezimpande zenze izinto zenzeke. Ayikho futhi enye. Uzwile mfethu. lento uyayikhulumisa futhi ungabi nomona nayo. Like, share, subscribe until sihlangane ngokuzayo. Thokoza.